Angifuni mina uthi wenza izinto uthi ulwe empilweni uthi uyifuna lento oyifunayo kodwa ubuyifuna usebomnyameni. That's why kufanele ulandele yena ngoba uma ngabe whatever oyifunayo idream oyiphesuwayo uyigijimisa ungenaye uzoyigijimisa usebomnyameni, and uma ngabe uyigijimisa usebomnyameni uyophinde futhi ugcine sewulandela neindlela zasebomnyameni zokuphumelela. Welcome again to another episode kwekona to media. Sibonge ukuthi uphinde uchoose le channel, sibonge ukuthi futhi siphinde sihlangane. Ke ngibingelele nje ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Namhlanje ake ngithathe encwadini kaJohn chapter 8 verse 12. Ke nje ngifunde lapho. It like me, then Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. Kwakhuluma uJesu kubo ethena ukukhanya kwezwe, landela yena ngasoza ahambe bomnyameni kodwa woba nokukhanya kokuphila. Ngithi ngishare nje lamazwi. Most of the time ngijwayele ukuthi ngize ngizokhuluma imotivation, sengikhulumile nje kwakunenganyana, akukho enough, kuningi engakukhuluma ngemotivation, but ngithi namhlanje engakhulumi nje ngemotivation, ngikukhuthaza ngezinto zakulelizwe kuphela, ngoba most of the time ave sikhuthazana ngezinto zakulelizwe ukuthi ungaba rich kangakanani, ikakhulukazi ukuthi have faith ku dream yakho, ukuthi have courage, ube fearless, uyiqonde into mangabe uyenza. Ngizamile nje uma ngabe uthi ubungakazi ubone ngasho ngithi ubuyele back ukubheka izinto engeke ngazikhuluma kwi motivation. Namhlanje ngithi ayengakumotivate kuphela ngokuthi have faith nje kuphela kwizinto zakulelizwe, have courage la emhlabeni, because ungakuthola konke kwakulelizwe only to find out ukuthi ngale kwethuna awunalutho, awuzange uzusebenzele ngale kwethuna. Ngithi namhlanje ngizokhuluma ngento ezokusiza today iphinde futhi kusize nangale kwethuna. Angithi awuthi uba nefaith kukho konke ongakwenza la emhlabeni, uphinde futhi ube nefaith kuJesu Kristu oyokusiza futhi oyoba naye nangale kwethuna. Awuthi u-fearless kwizinto ozenzayo la emhlabeni, ungasabi lutho, impilo uyiqonda ngqo nama-challenges akhona konke. Awuthi unjalo u-fearless, ube futhi u-fearless futhi nasekukhonzeni uJesu Kristu, ngoba eqinisweni akukho esingakwenza ngaphandle kaNkulunkulu, akukho esingakwenza ngaphandle kaJesu Kristu. Ube u-fearless futhi ukuKristu, uwenzela ukuthi nangale kwethuna ungatholakali ucebile kulelizwe, kodwa ngale kwethuna utholakale uphuwa ungenalutho. Uyasikhumbula isicebi lapha encwadini kaLuke chapter 16, isicebi noLazaro. Umuzwa kahle, isicebi sasenakho konke, shothi nje kwakuwumuntu uma ngabe into eyenze beyenza, but only to find out ukuthi ngale kwethuna wayephuwa engenalutho. Instead of ayekuphileni wahamba yena wayalela eyokukhomplela khona, lapha ayokhala khona, shothi waya nje endaweni yokulahlwa, because bonke abantu bangakugena yonke into, abantu bangagena izinto ezinkulu la emhlabeni, kodwa uma ngabe bengena Kristu yonke leyo nto i-useless, ngoba impilo yala emhlabeni kahle kahle i-very short. Impilo yala emhlabeni uma uphile waze wafika ku-100 years, 120 years, ayithi uphilile, or 90 something years kuthiwa haya uNkulunkulu umgcinile, siyabonga uphilile. Kodwa uma ungathi uyabhekisisa iminyakanyana emincane kabi leyo mangabe sesikhuluma iqiniso compared to ingale kwethuna, because leyo is eternal life, into nje engona phakade. I think mina kuhle sikusebenzele lokwala, ngoba phela ngeke nje sihlale singenzi lutho, kuhle sikusebenzele, kuhle sisebenze kanzima, but nayindaba enkulu ngithi today angizokhuluma ngendaba okuyiyona yona leya yangale kwethuna, ukuthi mawusungale kwethuna khona uyobukuphi, uyobugene ini, ngoba whatever engiyoyithola la emhlabeni ngizoyishiya bo, njengoba ngeza ngenalutho sonke, njengoba size singenalutho sohamba singenalutho, but indaba seyingale ke. Nakho-ke that's why ngifunda lamazwi la uma ngabe ethi uJesu Kristu waphinde wakhuluma kubo futhi wathi yena ukukhanya kwezwe. Usho kanjalo uthi olandela yena akasoze ahambe bomnyameni. That's why ngithi most of the time ngiyathanda ukuthi ngikhuluma motivation
ngimfaka uNkulunkulu, but today ake ngimfake kakhulu kunakuqala. Uthi olandela yona yena akasoze ahambe bomnyameni. Angifuni mina uthi wenza izinto, uthi ulwe empilweni, uthi uyifuna lento oyifunayo, kodwa ubuyifuna usebomnyameni. That's why kufanele ulandele yena, ngoba uma ngabe whatever oyifunayo, idream oyiphesuwayo uyigijimisa ungenaye, uzoyigijimisa usebomnyameni. And uma ngabe uyigijimisa usebomnyameni, uyophinde futhi ugcine sewulandela neindlela zasebomnyameni zokuphumelela, kanti beyikhona indlela yokukhanya yokuphumelela, and leyo ndlela leyo uJesu Kristu. That's why etholandela yena uJesu Kristu akasoze ahambe bomnyameni, kodwa bese engichaza uma ngabe ethi kodwa woba nokukhanya kokuphila. Kusho ukuthi khona ukukhanya, kodwa manje lokukhanya lokhu kuhlukile, because lokhu kukhanya kokuphila akusikhona nje ukukhanya. Yabona khona ukukhanya nje, kodwa kunobehluko lokukhanya uJesu. Awuyizwisise kahle le ndaba. Akathi uJesu mina ngikukhanya, kodwa uphinda athi ukukhanya kokuphila, meaning uJesu. Okay, ake ngenze nayo example. Yalibona ilanga malikhanya, lithi lisikhanyisela ilanga linokukhanya. Uma ungena endlini kumnyama, light ugesi kulayite, bese kuyakhanya, nalokho sikubiza ngokukhanya. Kodwa lokukhanya lokwelanga, ukukhanya kwamaglobe, ukukhanya okungena kuphila. Uthi uJesu yena ukukhanya kokuphila. Uma ungakubhekisise kahle, uphinde futhi yena uJesu Kristu athi yena ukuphila. And manje uma ngabe sethi ukukhanya kokuphila, meaning uthi uma ngabe ungalandela yena, uzothola ukukhanya, uzokhanyiseleka kuyo yonke into ofuna ukuyenza, uzokhanyiseleka empilweni yakho. Nezinto oyifunayo ngeke uyithole ngeindlela zobomnyama, kodwa uyithola ngendlela eziqondile ezukukhanya. And manje uthi lokho futhi kuyophinde kube ukukhanya kokuphila, meaning ukukhanya kwakhona kupheleli la emhlabeni. Ngizothi mina awungagijimisa ukukhanya okuphelela la emhlabeni, sikushayela izandla sikubonga emhlabeni sithi ayu cha yena wayesebenzile impela. Awubheke nje nomuzi ayewakhile, awubheke nemoto ayegibela, ibank account yakhe yo hayi cha wayesebenzile. Kodwa mangabe sekiwa ngale kuthuneni, tholakala ukuthi ngale uyarejectwa because wangenayo uJesu Kristu. Ngizothi mina awube nalokukhanya kodwa kokuphila, ngoba yena uthi ukukhanya kokuphila. Ngizothi ke mina awuthi uma ngabe sewungale kwethuna, uthi futhi sewunaye, kuthi kushaywe ihlombe ngapha emhlabeni kuthiwa wayesebenzile, uthi mawufika ngale kwethuna futhi uphinde kushaywe elinye ihlombe futhi kuthiwe well done. Yabona nje uthi ungena ngale kuthiwa well done my son, noma well done my daughter, because wena walandela ukukhanya kokuphila, meaning nemsebenzi obukade uyenza ibe yimisebenzi enokukhanya, futhi hayi nje ukukhanya kodwa ukukhanya kokuphila. Kusho ukuthi wamkeleke futhi nangale kwethuna. Ngizothi nje in short ngiyayivala, bengenzela nje ukuthi kube 5 minutes sermon le ethi futhi ayibe motivation. Bengithi nje mina ngizothi akulandela uJesu Kristu, awukuze kuyena. Abantu bonke sebezamile ingcebo, bayizama kodwa ngendlela zobumnyama. Abantu abaningi esibafisayo ngathi singafana nabo baphumelelile ngendlela zobumnyama. Ngizothi mina nawe masingafani nabo, mina nawe asiphumelele ngokulandela uJesu Kristu. Sithi simlandela sibe sithola lokukhanya, and futhi kube ukukhanya kokuphila. Igama lami ngumduduzi ngokaShabangu. Siphinde futhi sihlangane na next time each and every Monday nje. Ngizothi leyo ngihlezi ngopha this 5 minute sermon, 5 minute motivation, intonyana nje encane kodwa ezokukhuthaza. Namanje ngizothi ngizokukhuthaza, kodwa ngikhuthaza ngokuthi ake singagijimi sodwa, ake sigijime sinoNkulunkulu. Nginithanda nonke. Amen.